Isifo se-peripheral arterial disease yisifo semithambo yegazi lapho imithambo ithinteka noma kuphi ngaphandle kwemithambo yegazi ethinta ingqondo noma inhliziyo. Ngokuvamile, njengoba wazi, imithambo yegazi iqala enhliziyweni bese iya ezingxenyeni ezahlukene zomzimba. Le nqubo yesifo ebizwa ngokuthi i-atherosclerosis noma ukuqiniswa noma ukuncipha kwemithambo yegazi ingenzeka kunoma iyiphi ingxenye yomzimba. Ngokuvamile, isifo se-peripheral vascular disease sithinta kakhulu imilenze. Njengoba siba nobuhlungu besifuba uma imithambo yegazi ithinteka enhliziyweni, uba nobuhlungu bemilenze uma imithambo yegazi ithinteka emlenzeni. Futhi lokhu, ngokuhamba kwesikhathi, kungathinta kancane kancane imisipha emlenzeni futhi isiguli sinethuba elikhulu lokulahlekelwa isitho. Yilokho okwenza kubaluleke ukuqala noma ukwelapha iziguli ezinesifo se-peripheral arterial disease kusenesikhathi. Obani abantu abavame ukuthinteka yilesi sifo? Okuyinhloko, izinto ezibangela ingozi enkulu ukubhema, isifo sikashukela, umfutho wegazi ophezulu, i-cholesterol ephezulu, kanye neziguli ezinomlando womndeni wezifo. Yiziphi izimpawu zokuqala? Uma isiguli siqala ukuba nobuhlungu emlenzeni, ikakhulukazi uma siqala ukuhamba noma besivame ukuhamba ibanga elide manje sesingasakwazi ukuhamba, lezi yizimpawu zokuqala. Futhi lesi yisikhathi okufanele ubone udokotela ohlinza imithambo yegazi ngokushesha. Ngoba uma ukuvinjelwa kutholakala kusenesikhathi, izindlela zokwelapha ziba lula kakhulu. Manje sesinazo izindlela eziningi zokuthola nokwelapha lesi sifo. Ukuxilongwa okuyinhloko kuyoba i-angiogram, eyenziwa manje kalula nge-C-angiogram, ethatha lesi sifo futhi ukwelashwa kuhlelwe ngokufanele. Ukwelashwa kungaba ukuphatha kwezidakamizwa noma ukuphatha kwe-endovascular ngendlela ye-angioplasty noma ukufakwa kwe-stent. Noma uma sekudlule isikhathi, singakwazi ukwenza i-bypass emlenzeni ngendlela efanayo nendlela i-bypass eyenziwa ngayo enhliziyweni. Nokho, njengoba ubuchwepheshe buthuthuke kakhulu, imiphumela mihle kakhulu esikhungweni sethu, ngokulingana nanoma yiziphi izindinganiso zamazwe ngamazwe. Ngakho-ke uma unezimpawu, funa usizo, ochwepheshe bethu ngokushesha ukuze sikwazi ukukuphatha ngendlela efanele ngemiphumela engcono kakhulu.